Nkonyane kaNdaba. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Ubuhlungwana lombelebele baluhlunge emanxulumeni kwaze kwasa amanxuluma esebikelana ilembe lethu amanye amalembe ngokukhalipha unodume ehlezi kamenzi usishaka sishayeki umntakasenza ngikhona ushaka ngesaba yokuthi ushaka babushaka kwakwinkosi yasemashwabeni untweni wabafazi abanomphasi belebela Amathonda abasale babaza imilomo ingwenyezakwelela entabeni ukufake kwaso esigaba esilukhuni Bathi iyahlala kanti bona bezazihlola indlovu ethemuka abayixokozilela ababonanga indlovu ekuyisinhloko edla amadoda usishaya ndondo ababamsubane. Yabona bakwalanga yebo yebo kwanyusa yebo kwanyusa sisemanyiweni sithi tsheketsheke lindele amajuba usibona helele ebemzini abantu kuloni benelitho kuloni benduna awasibandela uqabe ngingona ukwehla bekamanqeneza bathi bayihaphungashe esenyamalala ugasane yabangolwandaba ugasane alwakithi kwabulawayo akade kwasoligasela Bathi kodekwapheni hebo mntakandaba lukhozi lukandaba olumaphika amanzi lufulaniso amahashi abezalofabashe lofulana unjengezi abezalomabuye komo zayehluhluwe zabuyelela abuyesenembali yamazwi komo zakhuphuka ethwele iningizimu langasempondo jabuye ethwele inyakatho langasempondo bazaneyibhaca zizibili esinye sengathi ngulobanto esinye sengathi Intaba emahaqa ewakamjongwana ekahle umhlambi wenkomo ebidla umhlambi wenyamazane isichokolo esamatshe senkandla ayophepha izindlovu kubizulu liphendule usineke esamacingwana kunyaka nabantu ababangenanuku abaseyitheni abasekhaya bayihlanze bagcwabe abakithi masalile olududambuza banosikhombazana zingolesikandaba emabalasizile athabekwe ngabomu izingolesikandaba ezingolezinkomo kajobe kagece umgwaqo weyinqola umashishilisi umuntu ewulandele ubengaze afike kwaHlathikhulu uhlasele libalele komletshe bahlasele balele kofabase bophobosa umthombo wevula ivula sasingasakwazi ukuyibona lapha kithi kwamalandele utshwala bukagologo ababungaphuzwa muntu lapha kumalandele baphuzwa ngumhlambi ebowenyamazane Amagabula yayingasakhali inkomo yabakontombaze kwama isikhala kithi kwabulawayo xosha umuntu omsha amxoshele futhi nakhu lapha ngimthande khona imthande exotsha uzide ezalwa ulanga emthabatha lapha eliphuma ngakhona emsingisa lapha elitsho ngakhona uma komdala kodwa mntakandaba phezu kokusha sibamba siyaphula abo silibhubesi sihlahla ngosobuhlungu abo ngosobhelebhele sigawula ubani abo ngosobhokobhokoni amazembe anqutheka singalikadilwe nakuhloma ingalabadala libathinile intakatsitsi kandaba okade kwasabe sisitheka abakithi kwazulu inkomo seyithwala imlomo aqonde sibubulungu sima yedwa njengelanga lona limi lodwa ezulwini usanda sebeni lobe njengensonyama umhlopho phambili. Ithiwa nodwengu inkonyane encane kaNdaba eyakhula beyisonta. Bana kaMamonga weSuthu, Mamonga kabulali uyasizila qothi imbokode nesisekelo ufana nendlovu emnyama yakuyithandini usilwane nkuzimbili bewelwe nenkuzinye bebekumfanela umlomo ngawodwa sukuma ukhulume ebona umlomo ngamnengi iyafunana lapha phakathi kwezwe kufunana balolongalaza bethi fanele uyosikuyihlanga ebukhwakaba bethi yekeleni yebo ubumnyama bayo ifanele ucela imvula nkosi inkulu unqabela abantu ukudonsa uma zaphuma ebhotweni zomtshezi siguqe siyifulele ngamahlamvu asendonda kusuke lo msindo omtshiliwe ngwani ubangwe ngabasetekweni babangwa nabakwaKhinya uxokozelelwe ngabasetekweni baxokozelelwa ngabakwaKhinya bexokozelela indlondlo yabo kanyana ethi indlondlo lena Usihlaba babhense abangemuva abaphambili uqombathi lesisekelo izulu eladuma phakathi bento abazobulukeza ngeqhumbani lalokuhlaba enkonjeni lalokuhlaba lalokuhlaba kwandunu lehlangwagwadla abanye amaphitha basemphikintani bingezi lezinyama abashobabezi umphangela langa ebona kaphumi lapha kwancangaza abafazi bokwancangaza bawulale sibayeni hengamathole azamathole awulalaphi bawayidlulisa kumlaba hebo bezelwa ukhani ofika omnika inyanje emkhoto wathi usubagwaza emshahlweni hebo mntakazoba inyathondaba ofodo simakhekelele abagebengabamkhoto bemshaphathuze hasewela wathi sewela abamhlophe balungu bamshaya phansi oludumayo babintu bathutho hohle umlomo umgububu babamhlophe balungu bamshaya phansi oludumayo akwabintu bathutho hohle igwabugwabu lapha enyangeni bamshaya phansi oludumayo babintu bathutho hohle maziyenzaza khona enyangeni bamshaya phansi oludumayo abase kwabantu abazalutho ingwenye edele kundi lomfula ebongaphezulu ibi esabuhlatshwa emsebelanga ujojo vudana abantu bakulingene jojo obhekelwe sabeka fana nemsebelanga uliso olufana nyonazi lwezulu engathi ngelengwe ekade lengonyama umuzi baphuma ehlathini bawulabalabela umkhiphi wembila ehlathini kwacaza athi sekawulala yena ezixotsheni hlafuza amadala nkosi ngamdela ehlathini kwacaza hlamakhimidi ugubuzele nguceza enohlathi ikhulu umgwadlaza ngwanqola abasenza kwethuka abasenza ushona phezu nenkonjeni shishilize endlovu phezodla amaganu labakonongoma obesintshongo bekusintuthu ezamaphosho ezonomhayi ezisimakaso esiqane ekuseni banongoma.